Nina bakanonqayiza bayakuthibela uthitshelwa amasosha namagumgedle somkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikhexe imlo cala lathethwa ngemkhonto kithi kwamalandela amanye amacala ethethwa ngeyindukwana nina bakazitho izimbombo zimbombonono zifana nezikatatu wabo silile yanibingelela bakwethu engethemba kusaphile intunga lasehla le ake ngithi nje eqaphu ngoMaqhekeni wakwaSithole usike nje kwelijikazi kuMaqhekeni wakwaSithole uMaqhekeni kaMagogo kaMaphitha kanzece ngibingelele koJobe koMaphitha nina basenhlakahlakeni nina bakanoMangogo wakithi enhlakahlakeni nina baseGubazi uMaqhekeni ke kwabeke kuyindodana kaMagogo kaMaphitha kanzece njengoba ke uMagogo wabeke indodana kaMaphitha lokho ke kuchaza ukuthi ke uMagogo ke wabe umfowabo wenkosi uJobe njengoba nayo inkosi uJobe njengobasazi ukuthi nayo baba wayo kwakuMaphitha kanzece wakhona kwaSithole uMaqhekeni ke wabeke eyiqhawe lenkosi umzilikazi uyakhumbuleka ke kakhulu wahlabana kakhulu empini yaseNtumbane izinto wayesemncane ngokweminyaka kodwa wahlabana kakhulu empini yaseNtumbane nokuyisiwombe ke sempi yokuqala sempi ke eyabeke iphakathi kukaZulu ngaphansi kobuholi beLembe kanye nabakwaKhumalo ngaphansi kobuholi benkosi umzilikazi isiwombe lesesibili salwela ke esikhwebeni ngasemfuleni isikhwebeni mina beqhawe isiwombeni sokuqala ke saseNtumbane ngakwa lapho sekukangena entsheni khona namhlanje impi ke yenkosi umzilikazi yakwazi ngempela ukuyihlehlisa impi yeLembe yagcina ngempela ihlehlile yaphinde futhi yabuya impi yeLembe ngasesikhwebeni yazohlasela esikhwebeni yabeke isiholwa ke indlela kaSompisi ke ngaleso sikhathi impi yeLembe yadala ke omkhulu umonakalo kwanga ukuthi ke isizwe senkosi umzilikazi noma ngithi yona inkosi umzilikazi yakhona isibone kukuhle kuba ifudule singisa amabombo lena enhlanenzo yagcina ke isinkaniseke lapho ke sekuseNorth West khona namhlanje endaweni yaseMtseya nokuyilapho ke yafika yakha khona ke umuzi waseGabeni induna yaseGabeni ke yakwaba ke uMaqhekeni wakwaSithole omunye umuzi wakhiwa lapha eMsefo kwaba ke uMkhwahla induna yaseMkhwahla kwaba uMkhaliphi wakwaKhumalo uMkhaliphi kaDlekezela umuzi wesithathu wakhiwa kwaba ke uMncwazi induna yaseMncwazini kwaba uNtotobi kaNkumba wakwamabazi eMantungweni nina beqhawe ngenkathi ke uMaqhekeni ke eseyinduna yaseGabeni lakithi elimagabela amhlophe wanikezwa igunya inkosi umzilikazi lokubutha amabutho wagunyazwa kuba abutha amabutho ngempela wabutha ibubutho alibutha ke linye lamabutho alibutha kwaba amagogo butho lamagogo ukuthi waliqamba nguyise uMagogo uyise ukuthi wasala eNtumbane uyise kaMaqhekeni wasala khona eNtumbane ukuthi lelo butho ke uMaqhekeni waliqamba ekhumbula ke uyise uMagogo uyise owasala ke eNtumbane empini yaseNtumbane nina beqhawe nina besilo asihlabele emgama kutheke ngenkathi ngizoba mfushane impela bakwethu ngizosika nje kwelijika ngenkathi ke sekuhanjwa ngoba engachaza ngaphambilini ukuthi isizwe ke sagcina ke sihlukaniswe kabili ingxenye ke yaholwa inkosi umzilikazi lengxenye yabe ke inkanise ngakoMseha lapha ngakoMseha yaholwa inkosi umzilikazi kwasekuthi ke lengxenye yayizinzele nako koHauteng enkondinani nomhlahlandlela kanye nakweminye imizi yaholwa ke uGundane kuMithundu nankulu uMaqhekeni ke wabandakanyeka kule ngxenye yabe ke isemseha yaholwa ke inkosi nina beqhawe uMaqhekeni kuthiwa wayenesiphiwo wayebuya ke abeke isangoma uhlobo lwesangoma olwaziwa ukuthi isanusi ke bakwethu umuntu
okwazi-ke ukusho-ke into esazokwenzeka ingakenzeki and ngempela yenzeke leyo nto igcine ngempela yenzekile. Kungaba-ke into enhle noma kube into-ke engeyinhle, kodwa-ke uyakwazi ukuyibona, yabona, uyakwazi ukuyiboniswa leyo nto ingakenzeki. Wayesanuseka naye uMaqhekeni waSithole. Ingakho-ke esinye seyizathu-ke esasenza-ke ukuba-ke inkosi imfake ihlezi imfake nje ebhandeni, imkhonze kakhulu, kuthiwa yayimkhonze kakhulu inkosi uMzilikazi uMaqhekeni. Kuthiwa kwathi sekuhanjwa-ke washo uMaqhekeni wathi-ke uhambo aluzukuba luhle nkosi, ngoba sizokwedukelana, sohlala impela isikhathi eside, silahlekelene nengxenye kaGundwane Community, nengxenye ezohola uGundwane Community, kanti nebutho amabutho ethu azofa, ibutho lenqama nje kuyofa nje lonke nje liyofa, kuyosala nje induna yalo uSomhlolo kaMahlikivane wabakhwanazi wakwaMathema, futhi uMathema kuseyabakhwanazi, mina beqhawe, mina bezulu eliphezulu. Kuthiwa ngempela kwenzeka lokho, kwagcina ngempela kudukelwene njengoba sengachaza ngaphambili isizwe senkosi uMzilikazi, leqembu laliholwa inkosi uMzilikazi lagcina lidukelene naleli elinye likaGundwane Community, kwazi kwaphela iminyaka emibili impela kangaka ukuthi uGundwane Community wagcina ayibeke-ke umntwana uNkulumane, ngoba bengasakholwa ukuthi inkosi yayisaphila, mina beqhawe. Kanti nalo ibutho ngempela lenqama lafa iningi lafa lonke, kwasala hayi iningi lalo kwafa lonke ngempela, kwasala induna uSomhlolo. Njengokusho kwakho uMaqhekeni futhi wayeshaya nje emhlolweni, wayengagejanga futhi labulawa-ke unakane-ke uhlobo lweyibawu olwaluthi-ke kwakuthi-ke uma lume umuntu, lo muntu aphathwe isifo sonakane phecelezi nakana disease, kushuthi ikhambi lalingakabikho ngaleso sikhathi, kanti-ke nomgomo ongakabikho, kodwa-ke abantu bendawo leya ndawo leya esebizwa ukuthi-ke i-Victoria Falls namhlanje, indawo yayikade yaziwa ukuthi imosi oyatunya ngaphambili. Labo bantu bendawo-ke babe nemithi yabo ababeyisebenzisa-ke njengemgomo, babeyigcoba-ke leyo mithi, beyigcoba nje umzimba nje wonke ukuze lezo yibawu zingabalumi, bengalunywa lonakane. Unakane futhi uhlobo lweyibawu lwaluxakile unakane kuleya ndawo leya seZambezi, lwalubekho luxake nako-Sofala le nako-Mozambique, esizweni sikaGasa, kodwa-ke yona inkosi Soshangane-ke yagcina-ke isizakele ngabantu bendawo, bagcina-ke beyisizile-ke ngamakhambi okugcoba-ke emzimbeni ukuze phela bangalumi. Siyakhumbula-ke bakwethu ngo-1828 uZulu ngenkathi-ke uyohlasela-ke uSoshangane, wafika nawo waxakwa unakane kuleya ndawo leya yakwaSoshangane. Waxaka kakhulu unakane, waluma-ke amabutho-ke ngoSoshaka, nokwasala-ke enkundleni-ke umntwana-ke uMzibe kasenza ngakhona, nina beqhawe, nina bembuke, sihlabele emgama, siqhubeke bake, siqhubeke. uMaqhekeni-ke wayisanisa, washaya-ke emhlolweni, wayeyiqhawe futhi, wayehlabana kakhulu empini, ekwazi futhi-ke nokubutha amabutho. Kwahamba agcine sewusizo esizweni senkosi uMzilikazi. Kwahamba-ke usuphelile-ke iminyaka emibili uthwezi uphelile-ke. UMkhithika-ke wagcina-ke gqoka iy'nsizwa kuba ziphume enqina-ke ziyofuna-ke inkosi uMzilikazi la ikade idukele khona. Ngempela-ke zaphuma iy'nsizwa, yagcina ngempela itholakele inkosi uMzilikazi nethimba layo nengxenye yayo.
ize nje umonakalo wawusumkhulu njengoba basebeshonile abaningi, kanti nayo-ke yayisidunguzeka inkosi, yayisiphethwe-ke zinyawo nemzimba nje, impilo nje kahle yayingasekho kahle ngasempilweni, yayisidunguzeka. Nina beqhawe ngicabanga ukuthi-ke sengigadle zephuka isigameko-ke sonakani sokudliwa kwamabutho akithi wona onakani siyavele ey'bongweni zikamawela uma kuthiwa-ke uzugawula ubuye nganenona kasokhumalo ngoba unakani udla umunyu emfundeni yezambezi akuyi ulutho olubuyayo. Mina beqhawe yizo-ke lezo y'nhlamvu ey'chaza-ke nesimo-ke sokudliwa-ke kwebutho lenqama. Leli butho lidliwa-ke unakani, yibawu, uhlobo lweyibawu lwaluxake kakhulu-ke ngaleso sikhathi. Lwaluthi-ke uma luma umuntu, lowo muntu aphathwe-ke isifo unakani disease, kuthiwa zazingapheli impela iy'nsuku ey'ntathu lowo muntu esaphila. Nina beqhawe, nina bembuka. Ngicabanga ukuthi-ke sengigadle zephuka. UMaqhekeni-ke wazala isiZulu-ke bakwethu sithi-ke insimakazi zalilungakazi. UMaqhekeni-ke wazala-ke uGampu. Ngenkathi-ke sekuweliwe lapho, ngenkathi inkosi Mzilikazi siwuhlela kahle umbuso wayo, igaba-ke yalakhela emngceleni ohlukanisa-ke izwe laseBotswana kanye nelakwaMthwakazi. Beqhawe induna-ke kwaqhubeka-ke kuMaqhekeni, kodwa-ke ngemva-ke kokushona kwakhe uMaqhekeni kubeke induna-ke kubeke uGampu. uGampu ongazange kabe muhle-ke embusweni wabathwakazi. uGampu-ke ubuse-ke ngesikhathi sokubusa kwenkosi uBhengu akazange abe muhle ngoba-ke ngenkathi-ke kuliwa lapho 1893 yebo bakwethu 1893 inkathi kulwa-ke isizwe sikaMthwakazi kanye namangisi kaSisilidlondlozi. uGampu wembuka welekelela amangisi, welekelela amangisi wawadedela nje kuba nje angene kuloya mngcele njengoba besengishilo ukuthi igaba lalisemngceleni-ke wezwe laseBotswana kanye nelakwaMthwakazi. Futhi-ke wawayeka nje amabutho nje amangisi ayekade ehamba namabutho kaKhosi Khama, Nkosi uKhama yabaNgwado, wawayekela nje kwasekuvunyelweni ukuthi-ke awusidedele lesingene. Sothi uma sesinqobile sesibehlulile abathwakazi sizokwenza ube yinkosi, uzoba yinkosi yesikamthwakazi, nokuyinto-ke engasenzekanga-ke leyo. isiZulu-ke bakwethu sithi insimakazi zalilungakazi. Nina beqhawe ukuthi akazange abe muhle uGampu embusweni wabathwakazi, waba yimbuka bakwethu. Ngisho nokudedela amabutho kuba-ke ayokwelekelela le negadade wawagodla yena, kuthiwa wawagodla uGampu. Nina beqhawe ake ngimeke lapho, nina besilo. Ngiyabonga boJobe, ngiyabonga Bantungwa Nhlazana, nina benjumbane yadluselwa le nqala yabhasela ngabasondezeli kwaNtabazinduna. Nina benkunzi yakithi sobovule yamjulu kuqala Mgibe uSigoba kuMashoshomo. Nina beqhawe, nina bensingo yashaya uphawu kwezizwa ngendaba ngokushaya inyamazana ingwane. Nina bembuke oyinkosi nje, inkosi yasithaba kamandla. Oyinkosi nje, inkosi yasithaba ula amandla. Inesikwe simnyama esahlatshwa ngezimpi zomkhulu. Kodwa ukhumalo nje, ukhumalo wasithaba amandla. Ukhumalo nje, ukhumalo wasithaba ula amandla. Nina beqhawe.